Police.
Siyabonga kakhulu. Hey, uNkulunkulu khona la. Uyahamba ungabona. Siyabonga uNkulunkulu. Mkhuleko. Umhlabeleli umthandazo wigugu lamakhoba. Abantu abaphila ngomthandazo ungabezwa bethi kwesisikhathi nosiphilela ngomthandazo. Umuntu njengoba uhlangana nenkosi, umthandazo yigugu lempilo yakhe. Ngamanye amazwi ngingasho ukuthi inhliziyo yakhe. uNkulunkulu uhlala kuye ngoba uNkulunkulu bakhe ngomthandazo. Ingakho umhlabeleli yigugu lamakhoba. Amanye amakhoba abazalwane ahamba kabi nasendleleni yenkomo ngenxa yokuthi indaba yomthandazo ayikhathale anandaba nawo, kodwa umuntu ompilo yakhe iphila emthandazweni yigugu umthandazo. Futhi umuntu ompilo yakhe yathandaza ihlala iphumene noNkulunkulu, ihlala ifuna uNkulunkulu. Amen. Futhi umuntu ophila ngokuthandaza impilo yakhe ihlala ihlanzekile. Athi uNkulunkulu ihlanze emoyeni wakhe. Athi ihlanze. Ilapho ohlangana khona noNkulunkulu. Uma uthandaza, ngiyayibona nje umthandazo evama ukuthi ibe khona. Kodwa ngisho umthandazo wokuxhumana nenkosi. Ngisho umthandazo wokuhlala nenkosi. Ngisho umthandazo wokuba seduze nenkosi. Izinto ezenzelayo umuntu othandaza uyazamphuleka, uyayitshela. Akamtshela ukuthi namhlanje umfundisi wakho uzoshumela ngokuthi yabo mthandazo. Ngane zami, uthandani umthandazo, zifakeni emthandazweni. Noma kukhona lo ngasikhona, kodwa uMoya oNgcwele uyasizana. Umoya oNgcwele uyasizana. Yakuthatha akufaka, akuthatha kubeke, akuthatha kubeke, akuthatha kubeke, akuthatha kubeke ezweni likamoya ngomoya. Amen. Ngakujabuleli ukwazi kakhulu izinto zenyama, kodwa kufune ngenhliziyo yonke ukuthandaza uzufuna ukuthandaza ngomoya. Ngoba uNkulunkulu uyathatha akubeke, akuthatha akuse lapho ongacabanga ukuthi uyobuye khona. Umthandazo Jesu kwakuyinto owayephila kuyona. Umthandazo wayishiya abaphosoli, wayishiya ixuku enyukela phezulu entabeni eyohlala nenkosi ethandaza. Ngamanga ukuthi uJesu
why emsimangaliso nemsebenzi yamandla into Jesu wayehlala kuyo noma uNkulunkulu kodwa wayehlala ekuthandazweni wayehlala ekuthandazweni yabona namhlanje masingathola abantu abasha abantu abasha abathi cha mina ngizothandaza mina nginikela usukela namhlanje ukuthi ngizothandaza mina ngizoba isiguqo sami ngizoba nendawo yami noma isemsebenzini ngizoba nendawo yami noma isesikoleni noma la ngisebenza khona noma isekhaya noma ngiyasebenza ekhaya kodwa isikhathi sokuthandaza ngizosifuna ngizozakhela mina ngizozakhela ngicela abantu abathi bazokwenza njalo babuyela ngaphambili ngicela nje abantu abathi ngizokwenza njalo mina kusukela namhlanje ngabe ngiyafunda ngaba ngifunde ngizothi uma ngisebenza kube nesikhathi ngibe nesikhathi nje ukuthi ngifuna ukuthandaza ngilophalela ngiyathandaza ngisho ukuthi ngamakhulu